Makhosi amakhulu, ngiyanamukela umkhuluphila lokhulumayo, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Nganzelusi ngicela ukuthi uma ngifuna ukuthola amanye amavidiyo ni-subscribe, ni-like, ni-share, ni-follow, nisilalele phakathi kwaleli khasi. Namhlanje ngizokhuluma ngezimpawu ey'khombisa ulaka labantu abadala. Abantu abadala bahamba nathi, abantu abadala banezinto abazikhulumayo kithina. Kodwa namhlanje into engizoyithinta kakhulu amaphupho asuke ekhombisa ukuthi abantu abadala banolaka noma badiniwe, mhlawumbe isenzo noma izenzo noma izinto ozenzayo noma ukungalaleli, kodwa kusuke kunjalo. Angifuni ukuthi ngihumushe isikhathi kakhulu, angihlale odabeni. Uphawu lokuqala engingabeka ngalo ngendlela engi-understand-a ngayo, kodwa engizoqala ngalo la bekhombisa khona ukuthi banolaka noma badiniwe kuwena, ila uphupha khona ujahwa abantu. Uma ubheka mhlawumbe bayakujaha, ujahwa namahashi. Uma bekujaha noma bokujaha labo bantu labo, uma ukuthi abantu bakini, ngoba kuyenzeka ujahwe abantu ujahwa izitha. Uma ukuthi abantu bakini noma ujahwa idlozi lakho, yila bantu abakujahayo, ngaphambi nje lapho idlozi malikhombisa ulaka kuwena, alizile kuzobulala, kodwa lizokuxwayisa, kodwa lizokutshela ukuthi abakuthandi abakukwenzayo noma abakubona phambi kwakho, kodwa kwenziwa kuwena. They are not there to kill you, but to give you the knowledge and understanding, okuchazela noma ukuvezela ukuthi cha, lokhu ungakwenzi ngoba ama-result alokhu kuzoba yilokhu, ngeke kube kuhle. Now, our ancestors are not the killers, but they are the healers. They healing us. Ngifuna ukuba kucace lokho ukuthi ungaboni bekujaha. Naw angingabaleki uma bekufika abantu bekujaha beze kuwena baze bakubambe, uma uthi idlozi lakho, labo bantu labo okusuke bekujaha ngoba basuke baningi. Uma kukhona umuntu wakini ekhombisa ukulwa nawe noma ukukushaya, kodwa kulabo bantu bakini kukhona othi-ke emxoleleni. Uma bekushaya kodwa bakushaya uyabona ukuthi bangishaya, bangidisiplina, hhayi ngoba bengibulala, ngisho mina ngephupho, bazokukhombisa ukuthi hhayi ngoba bekubulala. Kukhona mhlawumbe ozosho ukuthi emxoleleni ubone sekuhlukanwa futhi noma uphaphame lapho, kodwa usuke usuthukile, kodwa ekuthukeni kwakho ngaleso sikhathi uvukele uphupho, kusuke kungekona ukuthi into embi ngendlela ukuthi ngeke usakwazi ukuphila. So kusuke kuyidlozi lakho, liyakwazi ukudinwa kanjalo idlozi lakho. Uma ukuthi bekuwumuntu wakini lo uvele lapho, kusuke kuyidlozi lakho, but uma ukuthi abantu ongabazi bodwa, ongabazi, kungamele ubheke ujule lapho ngoba ngangasho ukuthi mhlawumbe ungaba izitha zakho, yingakho ufuna ukubhekisisa. So kuyenzeka ukuthi uzobona umuntu owumama uthi uyamazi, wakini, related, like ngegazi, kusuke kuyidlozi lakho lelo. Akufani noma uzobona ikholigi umuntu mhlawumbe omaziyo noma wasendaweni. Ngikhuluma ngomuntu wegazi. Uma kuwumuntu wasendaweni kufanele kubheke kujule ngoba abathakathi bayaganga, bazoveza ngathi baveza ngathi idlozi lakho kanti akusibo wena. So you have to be careful there. Abantu abadala uphawu lokuqala lolo engibalayo. Then uphawu lesibili lokukhombisa abantu abadala badiniwe, omunye angazibona ejahwa ulwandle, ngoba ulwandle esinye isigodlo esikhulu sabantu abadala noma samathoro, la behlangana khona bonke. So ulwandle ludiniwe, lushaya amagagasi, luza kuwena linamandla. Bakhomba ukudinwa labo ngesenzo noma ngesenzeko esenziwe nguwena. So basuke bedila nawe abantu abadala uma benolaka, hhayi noma umuntu. Basuke bedila nawe nje personal ngaleyo ndlela kujulile. Omunye uzophupha ngesimo ebona inyoka, mhlawumbe ijahwa inyoka, mayifika inyoka kuyena bese iphakamisa ikhanda ithi ikhombisa ulaka, mayiphakamisa ikhanda ithi isuke ikhombisa ulaka kuwena. Bayazi vele ukuthi why they are using inyoka, they are using the snake because they know ukuthi will never forget it. Ngeke ukhohlwe umnumzane efike phamisa ikhanda athi ikhombisa ulaka kuwena. It's a sign ukuthi abantu abadala banolaka. Ngeke ikushaye leyo nyoka,
ngeke kushaya uma ikushayile usuke ngesiye abantu bakini ngeke ikwazi ukushaya kodwa usuke uyi-warning. Ngiyangizwa ngenze idlozi. So uthothi iyakujaha izikufice bese uyaphaphama kodwa ayikwenzanga lutho. Abantu abadala badiniwe. Kuyakenzeka futhi ubone ibhubesi noma amabhubesi ekujaha bekhombisa ngoba ibhubesi khumbula ukuthi lilawo izilwane za-big five okwamakhosi. Kufuna ube careful ngokusujaha futhi elinye idlozi lapho lakini elibalulekile. Uma likujaha lelo usuke likhombisa ukulala. Again, uma uphupha mhlawumbe omunye uzokaphupha ejaha uqama. Uqama uvamisile ukuvela emaphushweni ethu kakhulu. Obhasobha uma ungena emanzini uhamba mhlawumbe ngephupho bese uvuka uqama emanzini engathi uyawufuna ukukhuluma. Obhasobha lapho uma ukuthi abantu bakini uzozama ukuluma uqama ugxume mhlawumbe ubaleke ugcine uphumile kusuke kwabantu bakini lapho. Lokhu bese uma likujaha lelo likujaha ligcine lingakutholanga lo bhubesi noma kuphaphame noma likuyeke kusuke kwabantu bakini labo bediniwe. Ngiyangizwa. Kwesinye isikhathi bayakwazi ukuthumela amanono lokuyingane ey'ncane ngoba thina masithi amanono sicabanga ley'ngane zethu ey'ncane kanti kusuke kusukhulunywa ngamanono abayenda abangale kula mathuba ukuthi bahlambukile kakhulu ngoba amanono phela a-highly clean spirit esinayo sihamba nawo. So nawo uma bebediniwe abantu abadala amanono bavela kanjani ngawo? Bayakwazi ukuvela ngamanono, amanono afike kuwena afike nje angakulaleli uma uthi uyakhuluma akulalela abhekisa le noma agange nje phambi kwakho ukuthi nezingane zenzani isigange ukuthi uyayishaza iyabaleka noma uthi uyayitshela into zingayilaleli zingayenzi. So but they are just against you. Idlozi lakini suke likukhombisa ukuthi badiniwe baletha ngesimo sey'ngane lamanono bekhombisa lokho. Ngiyangizwa. Kwesinye isikhathi uyakwazi ukuthi-kena ngamaphupho akho kuzovela umlilo depending ukuthi umlilo uvele kanjani wenzani. Bayakwazi ukuvela ngomlilo bekhombisa ukuthi cha sikho happy kusuke kuwulaka labantu abadala lapho. Kwesinye isikhathi omunye uyakwazi ukuthi ezibone ejahwa inkomo uma ebheka le nkomo mhlawumbe inkomo ibovu noma imnyama noma imhlophe kodwa ufuna ube careful ukuthi uhlobo luni lenkomo ekujahayo. Kuyenzeka ube ikujahe leyo nkomo leyo kusuke kuyidlozi lakini lelo bekhombisa ukulaka. Kuyenzeka kwesinye isikhathi ubone abantu beza kuwena kodwa uma befika bangakhulumi bakubuke nje basuke bediniwe. Uthi uma bekubuka bawo uyabona ukuthi engathi abayikho kahle kahle basuke bediniwe abantu abadala. Kuyenzeka abantu befika kuwena bese bakuflathela bangabe besabuya kuwena bone behle uzuma ngathi hawu abantu basebehamba bengabuya baflathele babhekani. Abantu abadala basuke bediniwe lapho. Ngikhuluma ngokudinwa kwedlozi elijulile. Kujulile ngisho. Kuyenzeka nganzethongo ukuthi-kena bavele ngalo mlilo engiwushoyo. Lowo mlilo loyo uma ukuthi wena ucishe ugcine uwucisha bayakukhombisa ukuthi kungani bevela ngaleyo ndlela. Ngiyangizwa ngenze idlozi. Another sign ekhombisayo ukuthi abantu abadala banolaka ila uzobona khona kuduma izulu kakhulu. Hhayi kodwa ngaso sonke isikhathi uma kuduma izulu usuke benolaka. Kuyenzeka ukuthi yini leyo osuke uyenza wena mhlawumbe engalungile. Bayakwazi ukuvela kanjalo liduma liphazime bekhombisa ukulaka bekhombisa amandla. Kuyenzeka futhi ungenisa amanzi uthi uzongenisa amanzi kakhulu angcolile gijima ebheke kuwena kodwa kuyaveza ukuthi kukhona beze kuwena noma kunolaka lamanzi agijima eza kuwena. Kusuke abantu abadala hhayi izulu uma liyidumela nje kanjalo but uma wenze kabi into ongasilandeli kahle zedlozi bayakwazi bavele kanjalo bediniwe kuvela amanzi emaningi engcolile eza kuwena ngokulaka. Bayakwazi ukwenza lokho. So iy'mpawu lezi engineza zona zijulile. Abantu abadala futhi bayakwazi ukuziveza ngesimo sokuthi bazovela mhlawumbe physically isikhathi esiningi babe nolaka kakhulu bediniwe bayibhlokhe imali baphinde futhi babe blokhe imali ngoba bayazi ukuthi imali kuwena it means a lot because ngemali uzothenga izinto ozidingayo empilweni yakho. So if they block that money enye indlela leyo futhi abakhozi badiniwe they can block the relationship onayo bakuxabise nomuntu uma ukuthi ibona. Ngikhuluma ngobuthakathi mina ngikhuluma ngabantu abadala because uzokudida lento uma uzoyifaka yonke indawo. Ngikhuluma ngomuntu ovukelwa ukulaka nabantu abadala. They can block everything into your life but they are not there to kill you but they are there to give you a lesson which when we are angry as your ancestors this is what is going to happen. So you have to be careful. You have to be alert
ngezinto zedlozi. It's deeper than that. It's not just angry, but they are teaching you a lesson so that you can learn and understand the spirituality or understand your ancestors in such a way that you have to listen to them and do whatever that they want you to do. So we have to be careful in that sense. So nganze idlozi ngibekile ama-signs lapho akhombisayo, the physical signs and the dream side or the visions rather, you can put it that in that way. So makhona ezinye izinto efuna ukuzibuza kulungile umbuzo ngishayela ngala ngikhiphela amavidiyo nezinye izinto ey'julile, ngithi angishiyele njengamanje